ekuseni kumhla ka-29 December. You're listening to Music Gavins FM channel 33 with Bombele. Mkenenezo umphefumulo. Kodwa ninjani ekuseni? Kuwumsombuluko, it's Monday. I see the light. I see the light rising from within me. Ngibona ukukhanya kuphuma ngaphakathi kwami ekuseni. Ngizizwe lithi sekuyisi isikhathi sokuba ubuse njengomuntu. Yes. Ulalela umsakazo mushasha for a new season, for isikhathi esisha. Sanibingelela nonke, ngibingelela abantu abase-America, ngibingelele abantu abase-Asia, ngibingelela abantu abase-Europe, ngibingelela abantu abase-Africa. Africa niyaphila kodwa. How are you doing? Yenze njani izwi kuwe? Abe khona okwakhekayo. Sojabula uma uxhumana nathi usithumela umyalezo nge-impact eyenzakalayo empilweni yakho. Singajabula kakhulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngimbona esiphakamisa, ngimbona uNkulunkulu evula indlela la ingekho khona. Ngoba ukuzala umuzwa ngabantu besifazane kwenzeka into engelula, uNkulunkulu kuphela ukwazi ukuyenza yenzeke. You know, masikhuluma ngembewu ephuma kumuntu wesilisa iyohlangana neqanda elisesibelethweni somuntu wesifazane, kube khona ukuhlangana, kugcine kwakheka something. Lento ezofanele iphume from umuntu wesifazane oyena onjengomhlabathi, onjengensimu, kuzaleke umuntu one-structure esifana exactly nomunye umuntu osedaliwe noma onjengomzali. So it's amazing. Yes, nilalele umsakazo Music Gavins FM channel 33 with Bombele. Mkenenezo umphefumulo, the sun for your soul. La sithi ulizwi waba ngumuntu, izwi laba ngumuntu. The word became flesh. Yes. And sikhuluma lana ngale ntokazi eyakwazi ukuzala i-idea kaNkulunkulu, icebo likaNkulunkulu, efuna ukuzovezela umuntu ukuthi ukuba umuntu kuyini. Kunento efanele sibheke ukuthi uma uNkulunkulu ezokhuluma izinto, lezi zinto uyayiconceive, shuthi uyazamkela bese uyayifukamela. Ngesikhathi uzifukamela ziyakwazi ukuthi zikhiphe izwi esizokwazi ukuthi silibone, izwi elizokwazi ukubonakala ngemisebenzi, ukuthi ngampela leli zwi lakhulunywa. Kuhlale kuthiwa kunama-history makers, people abenze imisebenzi yabo e-historical okuyinamanje siyayi-celebrate. So nami ngiyasho ukuthi nawe ukhethiwe, uNkulunkulu ukukhethile njengoba ula emhlabeni, ukhethiwe uNkulunkulu, and akukho kunye ongaphinde futhi ukwenze ngaphandle kwalokho ukuthi ukhethiwe, and kumele ukuthi lokhu okuthunyelwe ukwenze. Yes, nilalele uMusic Gavins FM channel 33 noBombele, umkenenezo umphefumulo.
It's the 29th of December 2025. Yes, uNkulunkulu esigcinile enyakeni wonke and sibonile izibusiso zakhe, sibonile sivulela indlela ngoba usiphile amandla ukuthi simlalele. Ayikho uNkulunkulu into angayenzelanga umuntu. Umuntu uphelele, umuntu unakho konke. Akekho umuntu ophilayo engenalutho. Kunqaba noma ngabe kuthiwa umuntu mhlampe unenkinga yokuthi uzaleke engaboni, kodwa kuNkulunkulu usuke ebona lowo muntu. uNkulunkulu akamakho umuntu angapheleli. Ungambona ngathi umuntu akanayo into onayo wena. Akukhona lokho. uNkulunkulu kuye siphelele, akayakho into engaphelele. So izwi likaNkulunkulu uma elikhuluma kuwena liphelele, sizolokhu sikusho lokho ukuthi liphelele. Ingakho athi uma evakashela umuntu athi ungesabi nginawe. Yes, ungesabi nginawe. So izolo ke sikhulumile ngalo ndodakazi wenkosi, incekazi yenkosi uMaria, okwathi makufika ingelosi kuye yambingelela yathi wena obusisiwe esifazaneni. Nkosi yami, uNkulunkulu ngoba uma evakashela umuntu uhlale ebona i-image yakhe, abona ubuhle bakhe, uNkulunkulu abona amandla umuntu anawo. Ngikhumbula nestori le ndoda ekuthiwa uGideon, okuthiwa base behlushwa isizwe esasinamandla. Njalo uma betshala, mase kufanele bavune, baqhamuke labantu bazothatha isivuno sabo bengenamandla. And futhi uGideon ehlala endaweni eyayibukeleke phansi, indawo encane. Wakwambona umuntu makuhlangenwe ngenxa yokuthi isimo sasekhaya asisihle kunalesi seminye imindeni. Umbone ukuthi mayekhuluma nishe ezama ukukhuluma into epowerful, kodwa engqondweni yakhe athi we asiluthe ekhaya, lento shuthi ayikho nayo. Into engizoyisho ekseni ukuthi ungaqhathanisi izwi laNkulunkulu nesimo sakho esitshelwa abantu, ngoba sibe nenkinga ukuthi sigradane, kube khona umuntu ekuthiwa uphuwa ngoba engenakho ukudla, kuthiwa uphuwa ngoba ungenakho into yokugqoka. So umuntu loyo owenze lawo ma-grade, shuthi obeke izisekelo ey'njalo, kodwa kuNkulunkulu akekho umuntu esingathi uphuwa. uNkulunkulu akamdala umuntu ophuwa, yithina bantu ngokulahleka kwi-position. Njengoba dingisho ngithi uNkulunkulu usefike kwisikhathi la ebuyisele umuntu kwi-right position, endaweni yokubusa, endaweni yokwazi ukuthi umuntu ungumntwana kaNkulunkulu, umuntu ukhulu abekelwe kona, and uspecial ngokwesilungu. Humankind is a special creation. uNkulunkulu asenza wathi ake senze umuntu afane nathi, asifuze. Ulalele umsakazo omushasha, Music Gavins FM, Channel 33 with Bompele. Umkenenezo, umphefumulo. Sikhuluma nomphefumulo womuntu, sifuna umphefumulo uzale izwi libe ngumuntu. Yes, and siyabona laphana ukuthi ingelosi ithi wena obusisiwe esifazaneni, esho kuMaria. And uMaria ezozala icebo laNkulunkulu kwakuyinto enkulu eyayimangaza ukuthi uNkulunkulu kanjani. Kodwa ke sizwe ukuthi wathi uMaria sekuzwile konke, wathi akube kimi njengezwi lakho, and then ingelosi yamuka kuye. Sikhulumile ke ngalokho. So sengifuna ke siqhubeke ke manje ukuthi uma usuwazwile amazwi, ngoba akekho umuntu uNkulunkulu angakhulumi kuye. Mhlawumbe akakakhulumi kuwena, kodwa uNkulunkulu uzokhuluma maye engakakhulumi, ngoba
akakudali akakwenzanga ukuthi uzaleke emhlabeni kodwa engeke akuthumele izwi, angeke akunike izwi lokubusa lapha emhlabeni. Kuthiwa ke ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu we-process, uNkulunkulu wezigaba. uNkulunkulu mayenza izinto uzenza in process form. Lokhu siyakubona kwi-nature, siyakubona nje in everything esizaliwe, because even noma kuthiwa ufuna ukupheka uphuthu, thina sabantu bophuthu, so una-idea ukuthi ekugcineni ngifuna uphuthu, right? It's a final product ukuthi ngidle uphuthu, kodwa kunama-processes afanele enzeke, and ma uwalandelile ngendlela luyaphuma uphuthu njengoba lunjalo. Do you understand ukuthi ngiyakephi? So njoba sikhuluma sithi sekuyisikhathi sokuthi umuntu azale izwi kaNkulunkulu, we want also ukuthi simqwashise nge-process noma ngezigaba ufanele uyilandele ukuze icebo laNkulunkulu lizaleke ngendlela, lingaphumi nawe bese liyakudida ukuthi hawu kanti lento uNkulunkulu ayikhuluma njena and iyangixaka. So ingakho uma ungawulandelanga imigomo yento ayijwayele ukuthi yenze lento eshiwo. Ulalela uMusic Governs FM Channel 33 with Bombele. Yes, umkenenezo umphefumulo. Thank you. Siyabonga ukuthi nilalele emakhaya, nilalele izwi eliphilisayo. Ngiyazi ukuthi eminyakeni elandelayo ezayo sizobe sikhuluma enye language, because sibona umbuso womdali wethu uNkulunkulu ugcwele, you know. Kuba mnandi kanjani ukuthi isizwe nesizwe siveze ubukhulu bukaNkulunkulu, sibusa ekulungeni. Yebo. Lithi iBhayibheli ke uMaria esekuzwile lokho, uNkulunkulu uyakwazi ke ukuthi akunike abantu abazokwazi ukuthi bakhulume, baconfirm, kuthiwa ukugcwalisela lento uNkulunkulu ayikhulumile kuwena. Iya-ignite nayo leyo nto ngoba kunabantu uNkulunkulu abathumayo kuwena. That's soon nje uNkulunkulu uma wakhuluma kuwe wakuconceive lokho ukuthi wakukholwa wathi Nkosi makwenzeke njengezwi lakho. uNkulunkulu uyaqala ukuletha izinto ezizozalisa lento. Uletha abantu, one, kunabantu abazofika kuwe bazokudiscourage, right? Sikhulumile ngalokho ukuthi kunento ekuthiwa ubuhlungu esike sicabanga ukuthi sikufike kuzosibulala, kanti uma leyo nto ifike ngenxa yezwi elikhulunywe kuwo, okwazi ukuthi leyo nto ifanele ukuthi ifike. Akufanele sibe abantu ababalekela ubuhlungu bokuhlushwa kwezwi likubona, ngoba lobo buhlungu yibo obukhulisa lengane le oyikhonsivile. Kube khona abantu abazofika kuwe befike beletha injabulo, beku-encourage. Nalabo bantu bayafana nalaba abasuke bekulethela ubuhlungu ngenxa yezwi, ngoba uma uhlushelwa into yakho engaphakathi, it's for your own good, it's for your own good, ngoba imele ukuthi iphume lengane. uNkulunkulu uNkulunkulu webalance,
uNkulunkulu webalance, obhalansisayo. Izinto ayikwazi ukuma zingabhalansile. Ingakho kuthiwa noma into mayisiningi kakhulu ayiba right. And futhi masincane kakhulu futhi ayiba right. So kufanele sifunde ukuthi izinto ziyabhalansiswa and uNkulunkulu uyayibhalansisa ukwakha sikubiza ngani isimilo noma i-character. uNkulunkulu akafuni ukuzala into ecikezelelayo. Noma kufika isivunguvungu iyaphuka kumele eqalwe phansi. uNkulunkulu akayifuni into njalo. Ingakho athi ohlakaniphileyo uyayakha indlu, ayakhele edwaleni. Idwala niyalibona ukuthi into eqine kanjani. And ubuhlungu obuziwa umuntu osuke akhe foundation phekwedwala kubuhlungu, kodwa uyazi ukuthi uma kufika isikhathi seyinhlupheko ngeke le ndlu iwe. Ya ulalela umsakazo omushasha Music Gardens FM Channel 33 with Bompele umkenenezo omphefumulo. Yes, ngikhuluma ngakho ukuthi kunezinto ezokwenzeka, kunabantu abazoqala bakukriticize, bakhuluma izinto ezimbi, kodwa wazi ukuthi umuntu omunye uyakwazi ukuthi uNkulunkulu amsebenzise ukuqinisa nokwenza sure ukuthi lelizwi elikhulunywe kuwe kuyilo. Ingakho kunabantu abahlale be-opposer lento esuke kuwena, kube khona abantu abanga-oppose. So uNkulunkulu ukwenza konke lokho. Ingakho njalo ethi don't be afraid, ungesabi ngoba nginawe. Mayithi nginawe usho ukuthi izwi alikhulume kuwe ukulo naye. Ngangihleka ngibona alaba abafakwa esithandweni somlilo, amadoda afakwa esithandweni somlilo befakwa inkosi ngoba inkosi ifuna ukuthi bayikhothamele. Bathi bona ngeke sikhothamele umuntu, thina sikhothamela uNkulunkulu kuphela. So inkosi yabathatha yabasa umlilo kasikhombisa, shuthi umlilo owawukushisa ungakangeni, kodwa angena lamadoda ekholwa ukuthi uNkulunkulu uzobaphilisa even mayengabahlenganga, kodwa kokwaziwa ukuthi bafa bekholelwa kumdali wabo okuyena odale bona. So kuthiwa bangena, kwabonakala indoda yesine khona emlilweni. Uyayibona ukuthi lento esho ukuthi uNkulunkulu usekukholweni kwakho and uba nawe ezwini alikhulume nawe. Bakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uye wadala umlilo, i-DNA kaNkulunkulu isemlilweni. So mawuthi ufaka umuntu emlilweni ekholwa nguye, lowo muntu ngeke enzeke lutho ngoba uNkulunkulu ukuyonke into, i-DNA yakhe, ngoba zonke izinto zathintwa nguye. So umlilo wavele waveza ngoba wayesemlilweni wangena nabo. So kuhle kakhulu ukuthi impilo siyibuke ngalelo hlo ukuthi uNkulunkulu wonke umuntu unaye. Singakubalekeli lokho. uNkulunkulu usinikile yonke into singabantu. Asilandeleni imigomo yakhe, silandele iprocess, sizamukele izinto uNkulunkulu ayilethayo ezizokhulisa le mntwana esifanele simbone, ekuthiwa umhlaba obugcwele inkazimulo, ugcwele ulwazi lukaNkulunkulu, izidalwa zonke zithi uyingcwele. Yes, siyabonga kakhulu. This is for everyone. It's for everyone. This food is for everyone, and I believe ukuthi uNkulunkulu is doing amazing things kulesikhathi. Sithi zala
si-criticize mafanele criticize, but it's for your own good, because ngishilo ngihlale ngisho ukuthi uzodla ezwini uNkulunkulu alibeke kuwena. Ukuthokoza nenjabulo kusezwini uNkulunkulu alibeke kuwena. Yes, nilalele umsakazo mushasha Music Gardens Channel 33 with Bompele, umkenenezo womphefumulo. Ngengoma ithi Jesus I Believe. Lalele umsakazo Music Gardens FM Channel 33 with Bompele, umkenenezo womphefumulo. uNkulunkulu muhle. God is good, God is good. Yes, bekuyikona lokho kwanamhlanje ekseni morning drive ukuthi asilandele imigomo yezwi elifakwe kithi, ukuze lokhu uNkulunkulu akufakile kuphume njengoba ekufakile, noma kungeke kube kufanele kube image kwezinto. Ungaphambani, ungathi utshala ummbila ubone sekuqhamuka uqadolo nje usuvuna uqadolo kuphela. Kufanele kuphume ummbila inhlobo efanayo exactly nale etshalile, kube image. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine, umusa wakhe awuqhubeke njalo uniphakamisa. Umusa kaNkulunkulu awuqhubeke usisibekele nathi sonke, ngoba siyawudinga, ngoba yiwo osifundisayo. Umusa wakhe uyasifundisa. uNkulunkulu anibusise. God bless you. Listen to Music Gardens FM Channel 33. The sound for your soul. God bless you.